Kuleqophelo ke samukele yena umsunguli wayo iMarch and March, Jacinta Ngobese. Mangobese, sibonga kakhulu, sikubingelele ohlelweni. Sanibonani, sanibonani. Siyabonga kakhulu tu ithuba lokuthi sibe khona emsakazweni omkhulu iKhozi FM. Okay, so ake siqale emuva, mhlawumbe sithole ukucaciseleka la, ngoba ngokuqonda kwethu iMarch and amalungu okusempeleni eMarch and March abephuma umkhankaso, ngendlela engezwa ngayo, wokuhlanza iTheku. Kodwa ngakolunye uhlangothi nakho kuthiwa bekune protest, ngamanye amazwi bekunembhikisho ebisihambisana nalokho. Mhlawumbe usinikeze incazelo ukuthi ikuphi kahle kahle, bekuyimarch okusempeleni, bekuyimbhikisho noma bekuyimkhankaso wokuhlanza iTheku, idolobha iTheku? Well, ukuhlanza iTheku, njengoba nje sazi ukuthi idolobha lethu alisayona lento esiyaziyo, futhi akulona lodwa iTheku, amadolobha ethu nje. Siyabona ukuthi umasipala ngathi usuyanqena bandla uku-enforce ama-bylaws, and sibonile ukuthi uma siqhubeka nje sihlala singabatshengisi abantu ukuthi idolobha liba lihle kanjani uma abantu benza umsebenzi wabo, then sizobe siphutha ithuba lokuthi siveze ukuthi ukuba umhlali wase-South Africa kubaluleke kangakanani, ukuthi nawe usukume wenze, ungahlezi ulindele ukuthi uhulumeni wenze. Sithe-ke emva lokho sizoklina nje iy'ndawo zethu, umgwaqo, ikakhulukazi i-CBD. Okumangazayo ukuthi-ke kukhona iy'nsolo ey'lokhu yiqhamuka nje lokuthiwa abantu bavalise iy'tolo, kanti ibona abantu abayivalelile iy'tolo, ngoba phela thina sisebenza uma ngabe siklina sibe khona. Ngithi amaphoyisa angeke aze asiyeke sivale iy'tolo zabantu. Abantu bavala iy'tolo ngoba bayazi ukuthi abasebenzi ngaphansi komthetho yala e-South Africa. Uma bebona amaphoyisa bagxume. Kodwa-ke isitori uma sesiphuma-ke ey'ntathelini ey'thize ey'hlukahlukene, siyaye sishintshe singabi lento efanele sibe yisona, okusiphatha kabi-ke nokho, ngoba njalo njalo kuhlezi kukhona into ekumele kube yithina abantu ababi, abapendwa njengabantu ababi. So silapho esikhona-ke njengamanje, kodwa kulungile, sizoqhubeka nje siyibambe njalo, ngoba abantu abaningi batshengise ukujabula uma bebona ukuthi idolobha seliklini njengoba silazi likwazi ukuba clean. Kodwa cabanga ukuthi siyindlale kahle, siyindlalele kahle, ngoba uyeza iclip ka Robert Netshiunda uthi, ngamanye amazwi engifuna ukutholela uthi khona abese bephula umthetho yini, ngoba uthi abavumelekile amalungu omphakathi nje ukuthi aphule umthetho ngokuthi ahambe esesha abantu, ebabuza ukuthi basezweni ngokusemthethweni noma ngokungemthetho yini, njalo njalo. So bakhiphe statement eside nje bekhuluma ngalokho, khona besebenza lokho yini? Into evele ingimangazi ukuthi khona ngisho amavidiyo abantu bakithi kuyibona, njengoba bengichazile ukuthi khona amaphoyisa abathatha bona labantu bokufika abababonayo emgwaqeni on the side bedayisa bengenawo amaphepha, bebayise emaphoyiseni ekhona khona lapho, bethi, "Maphoyisa, nangu umuntu akanawo amaphepha okuba la e-South Africa," bese becela amaphoyisa ukuthi kube wona okuqhuba nomsebenzi. Angazi-ke noma hlampe abantu abareportayo mese bereportela abaphathi babo abakusho yini lokho, okuyinto edabukisayo kakhulu, ngoba phela amaphoyisa asuke esekhona kuyona yonke le nto. Yonke iyona into engimangazayo ukuthi uma becomplaina ngokuthi khona udlame, basho kanjani, ngoba phela kusho ukuthi abantu babo abangawenzi umsebenzi. If khona izinto abayibona ukuthi abantu ababoshwa bangabe bala ezweni ngokungemthetho, kusho ukuthi ibona phela amaphoyisa angawenzi umsebenzi. Angazi noma ngiyayenza yini isense lapho, ukuthi kube siyayihambela nje sodwa, awekho amaphoyisa, ngabe ngiya-understand ukuthi kuthiwa thina sihlupha abantu, kwenzeka ukuthi kwenzeka ukuthi amaphoyisa asuke esekhona nje lapho. Uma ngabe kukhona into ekanjalo, akuwona yini amaphoyisa kuqala azokwazi ukuthi ayinqande into ekanjalo? Okay. No, ngicabanga ukuthi kuyawenza umqondo. So ake sibelelana ke lokho ekuvalweni kwezitolo, ngoba esikutholayo ukuthi kwangathi mhlawumbe uzoqinisekisa uma kuyiqiniso noma kungelona iqiniso lokho, ukuthi kukhona nomkhankaso ngaso isikhathi esifanayo wokuthi abayivali itolo laba abangekho la eNingizimu Afrika ngokusemthethweni ukuze zithathwe abala eNingizimu Afrika. Bukhona uqiniso kulezo inkulumo? Thina sinaso isifiso vele, ngoba into besiyibuzile, sike sacela umasipala ey'khathini ey'ningi njengoba sibhikisha nje, masinamamashi, sihambise ama-memorandum, sithi sifuna ukwazi ukuthi lezi y'tolo la namabhilidi bawathola kanjani abantu bokufika. So ingakho-ke besithi namanje sisaqhubeka siyabuza ukuthi njengomasipala weTheku sicela nje ukuthi basiphe iy'mpendulo zokuthi, ngoba imithetho phela ukuthi abantu bokufika bakwazi ukungena endaweni baqale berana amabhizinisi ikhona, siyayazi, siye siyibone, akulula njengoba behlale benza ubona. Ingakho ey'tolo ey'ningi zala zabo zithatha imali, abayithatha amakhadi, nani nani nani, ngoba ngisho ukubhenka ababhenki emabhenki, abanye babo babhenka nje khona la ngaphansi kombhede. Shuthi mhlawumbe babona upresident, baba inspired nabo. Manje thina siyakwazi ukuthi siyibuze imibuzo ukuthi ngampela ngampela kwenzeka kanjani lokho uma kukhona umthetho la eSouth Africa. Lento yomthetho tu, I think ingakho abantu base-South Africa ubone ngathi balahlekelwe ithemba kuhulumeni, ngoba awukwazi ukuthi mawubuka owukhuluma ngomthetho wena ubheke ugxile futhi kwi-angle eyodwa ukuthi abantu base-South Africa benze njani. Laba bokufika bona bayazenzela la emadrobheni, badayisa ngisho idakamizwa emini kabha, kuningi nje siyakubona kwenzeka, kodwa akaze kube khona umkhankaso esiwubonayo njengalokho khona ukuthi njalo thina sibe abantu ababi. Cha, akaze nje kube khona umkhankaso esiwubonayo ukuthi cha ngempela lo ubhekiswe kubantu bokufika ukuthi nabo njengoba bela bephula imithetho yezwe, benza ubugebengu, benza zonke lezi zinto, akuqondiswe kubona. Iyona-ke nje into ebuhlungu kunakho konke ukuthi thina ngaba siyenzi kwakuyenza lento esiyenzayo. Thina sikwaziyo ukuthi sifuna ukuthi kulunge la ezweni, lokho futhi sikwenza ufuna ukwenza sibambisene nawo amaphoyisa, ngoba siyazi ukuthi amaphoyisa sibona abantu ofanele ngabe bayawenza lo msebenzi. Kodwa-ke if kuwukuthi sibona ngathi amaphoyisa nabo masikhuluma ngalabantu bokufika, abantu bokufika basitshele ebusweni ukuthi ngeke basenze lutho labo, thina siyabakhokhela vele, ibona bafike bezolanda amantshontsho lana. Siphinde futhi sibabone abanye babo bengena kuzona futhi lezi zitolo bezoyilanda iy'mali befuna ukukhokhelwa kanjalo kanjalo. Sizothemba bani-ke thina? Ubani fanele simthembe kanti ukuthi lo msebenzi esiwudingayo uzowenzeka, ukuthi abantu bokufika bahloniphe izwe lethu, bayiphathise njengey'vakashi, bangadeleli, bangahlukumezi, bangenzi futhi nobugebengu. Okay, yiphi incazelo eniyitholayo-ke uma ngabe nibuza ngama bylaws, nibuza ngamabhilidi nangawo amabhizinisi kakhulukazi itolo ukuthi bayithola kanjani laba bokufika? Asikaze siyithole impendulo. Basicela ngamabantu laba okuyibona ama-owner amabhilidi ukuthi kahle kahle ibona abafanele barentise kubantu bokufika. Kodwa phela ngithi ukudayisa akugcini ngokuthi urente ibhilidi, kukhona nemithetho kumele ingamele ukuthi wena njengomuntu owusomabhizinisi i-business license ithola kanjani. Siyazi ukuthi khona ngisho SARS ekumele ngabe bayayenza leyo compliance. Phe kwalokho-ke into esiyitholile, sike sathuma oyedwa wabo kobhuti ukuthi azame ukuyithola indawo. Into esesiyithola-ke ukuthi sebevalelana ngaphandle labantu bokufika, sebevulelana bona bodwa ukuthi kube yibona abathola iy'ndawo, bese abantu bala e-South Africa bebavalele ngaphandle. And into abayenzayo layo eyaziwayo, ngoba bona bayakhokha, bayabribe ey'ntweni ey'ningi. And siyabona ukuthi uma singahlala phansi siqhubeke sisidedelele lesi simo ukuthi sibe kanje, angeke kuze kulunge. Thina siyathanda ukusebenzisana nohulumeni ukuthi sisilungise lesi simo, kodwa asifuni ukuthi sibe abantu abangazi ukuthi sizoya kephi, ngoba uma uya kuhulumeni labantu bathatha kubona futhi amalayisensi ibona babanikayo, bayakhokha, bayabribe. Uma uya emaphoyiseni, amaphoyiseni nabo futhi bakhala ngokuthi hhayi, amaphoyisa abantu bethu sizobabribe. Ngobani kanti thina njengabantu base-South Africa kufanele basikhulumele, basimele kule nkinga esibhekane nayo yabantu bokufika esingabazi abagcwele lapha ezweni? Awukhulume nathi ngokugxekwa enikutholile kakhulukazi kwikhansela le-DA uSharmaine Sewshaker. Uyawugxeka lo mkhankaso eniwuqhubayo kakhulukazi enkabeni edolobha iTheku. Siyaqonda mangoba suthi akulona iTheku kuphela, ngoba naseMaritzburg mangaphazami nizodlulela naseGauteng kwi-CBD yakhona. Kodwa kamuva nje nithola ukugxekwa okuvela kwi-DA ngawo lo mkhankaso. Ngicabanga ukuthi uyibonile le media statement abayithumelile. Nithi niphendula nithini kulokhu kugxekwa enikuthola? Hayi, ukugxekwa ngicabanga ukuthi sekuyinto esesiyijwayele, kakhulukazi osopolitiki abathize abasuka kwezinye inhlangano nabanye-ke okuyibona ababenefithayo kuzona zonke lezi zinto ezenzakalayo ey'mosha izwe lethu. Kodwa-ke kwe-DA sike sabuza, sathi thina sicela ukubuza uma ngabe kuwukuthi njenge-DA bakhaliswa ukuthi thina siklina iTheku, sifuna iTheku libe lihle futhi silwa nobugebengu, yini ebaphatha kabi bona lapho? Because azange beze becacise. Yabo, into evele yenziwa abantu abathile, bavele begijimela ukusebenzisa la magama afana njengo-xenophobia, noma bephuthuma ukuthi nje hhayi kunama-vigilante, hhayi abantu abane-violence, ababe besabheka yonke into eyenzakalayo ukuthi iyini, yenzakala kanjani, kanjalo kanjalo. And siyithola sikule simo lesi esikusona, ngoba abantu base-South Africa esikhathini esiningi babona beyabantu okufanele bayidefende. So uma kufanele bayidefende bazowenza njani, ngoba kancane kancane abantu bangaphandle bayasidelela. Abantu bala eSouth Africa abasihloniphi, bafuna ukulwela bona labantu abokufika abanganawo amaphepha. Kuningi okubi okwenzakalayo. Angicabangi ukuthi njengoba siqale lento ingoba abantu bokufika mhlawumbe bawu-5 or 6 or 7. Inkinga esinayo ukuthi sebeba millions and millions abantu bokufika abanganawo amaphepha bala eSouth Africa. Abanye babuye bangakuboni ngisho nobungozi balokho, ukuthi umuntu ongamazi menze ubugebengu la uzomthathaphi, uzomtholaphi. Phekwalokho nalaba sithathe ngalaba nje bathi abantu ayinomona, abantu bayayidayisela emgwaqeni obadayisa ey'tolo. Kodwa ekugcineni kosuku ngenkathi bebeka leyo, asithi unomama abawu-5 base-South Africa badayisa otamatisi, kuqhamuka abawu-8 basemazweni angaphandle. Ngenkathi laba bangasemazweni bangaphandle befika, labantu bala e-South Africa bayanciphelwa amathuba ukuthi benze i-profit ekufanele ngabe bayenza. Iy'tolo ekufanele ngabe ziyavulwa zi-benefit abantu bokufika, gcine engasabhenefit abantu abala e-South Africa. Gcina sekugcwele bona futhi abantu bokufika bayaqashana futhi bebodwa abantu base-South Africa, kuthiwa bahleli kodwa emakhaya abanayo imisebenzi. Kuningi okuyinkinga esikubonayo, ngoba njengoba ubona nje befika endaweni bafuna ukukhipha abantu base-South Africa kusale bona bodwa. Asikwazi ukuyivumela leyo nto, ngoba nedolobha lethu sesiyabona sekukhishwe thina manje, sekusele bona. Udlame-ke liqala kanjalo ekuthenini bona badinwa, bacasuka ukuthi babone ngazuthi sebeyakhishwa edolobheni, bafuna ukudayisa bona, akekho futhi obanqabelile. Bathi behlangana bahlangana bayiquqaba, bafika bazobhonya abantu bala eSouth Africa. uTheresa nje omunye wabulivulile nayicala eselele phansi, bemkhahlela. Udlame-ke lisuka lapho, ngoba-ke ibona basukela umuntu eklina emgwaqeni bethi sebekhathele bona ile clean up ngoba iyabalimaza, bona bazele ukuzophanta la bezodayisa. Asinankinga thina nokuphanta nokudayisa, kodwa yonke into esiyicelayo sithi njengoba be-highlight umthetho amaphoyisa ethi yonke into ayenziwe ngomthetho, kuhluka kanjani pho ukuthi nathi sicele lokho ukuthi mawula eSouth Africa iba se-South Africa ngokusemthethweni, mawurun ibhizinisi lirun ibhizinisi ngokusemthethweni, ngoba siyazi ukuthi ibhizinisi kufanele li-contribute emnothweni bala e-South Africa. Ukhokhe intela, ube umuntu o-complyayo nemithetho, ukuthi uma uqasha abantu uqasha abantu base-South Africa, nakhona ngeke uze umholele u-5 rand nofana ngabe uhola u-20 rand. Yizona zinto esiyilwelayo lezo, ukuthi abanye abantu abayiboni, babone ngazi ukuthi thina sabantu nje abafuna ukuzoba nodlame sishaya abantu bokufika, kanti lutho, ayikho into kanjalo. Asibona labo bantu abazama ukusenza sona. Siyayazi i-power ye-media, ukuthi uma ngabe senithatha abantu kwi-media nabenza abantu abangayibona, suddenly abasasiboni ngeso elihle lale misebenzi emihle ezizama ukuyenza abantu base-South Africa, sebesibona njengezitha nabantu abangacabangi before benza izinto. Okay, so lolu daba seluzela khulunywa, ngiyazi ukuthi sengingawabona ama-video kwi-social network, kwi-social media okusempeleni, bekhuluma laba bokufika ukuthi abantu abanjengani, Operation Dudula, March and March, njalo njalo, banenzondo ebhekiswe kuma African, black, ama African, mangisho njalo. So niphendula nithini kulokho, ngoba banalo muzwa lokuthi akhona amashayina okungenzeka ukuthi ala eNingizimu Afrika ngokungemthetho, kodwa bathi nibhekise kakhulu kwabavela emazweni angomakhelwane, kakhulukazi abama African? Singasho thina ukuthi ayikho into kanjalo. Lento ngiye ngiyichaze ngokuthi uyazi ukuthi mebethi asifuna belungu, okuyibona abantu abangaphandle abanganawo amaphepha, basuke sebelindele ukuthi sizobathathaphi, ngoba phela thina sidila nalento engaphambi kwethu. Uma kukhulunywa nge-CBD, isenta yedolobha, kukhulunywa ngendawo ekuhlala khona abantu abamnyama, okuyibona abantu abamnyama abadinga imisebenzi, okuyibona abantu abamnyama abafanele bavuke ekuseni beyothola izinto abazozenza. Leyo ndawo ngeke ufice kuthiwa kugcwele abelungu bangaphandle abanganawo amaphepha, abangekho documented. Uzofica bani? Uzofica bona abantu abamnyama, yabo. Amashayina siyawafica futhi nakhona, amaPakistani siyawafica futhi nakhona, kodwa ngoba abantu bafuna ukuyipenda isithombe salento eyenzakalayo, fanele njalo kube ngazuthi thina siyazi into esiyenzayo noma sabantu abacwasayo. Bazama khona ukuphusha leyo agenda. Lapho amaPakistani angazi mangaki esiwaficile, angazi mangaki abantu abamashayini esiwaficile, kodwa namhlanje sekuwukuthi thina cha, sibheke abantu bomdabu wase-Afrika, ongelona iqiniso. Asibhekile thina ukuthi ngobani sizobafica ngokwebala, sibheke ukuthi ubani ophethe iphepha lokuba la, Ubani ongaliphethe iphepha lokuba la? And nalokho sikwenza uma kukhona amaphoyisa kuphela. Okay, ake sidlulele la ekuthenini ke. Okay, kuningana kubhekwe phambili. Sizwile nano Premier ukuthi kunomkhankaso nanomhlangano ehlelwayo ukuzama ukulungisa lesi simo. Sike sakhuluma neAfrica Diaspora kulona lolu hlelo, yathi ezinye zeyinkinga, njengoba bethutheleka la eNingizimu Afrika, zidalwe iyona iNingizimu Afrika kumazwe abo. Angazi ngoba bama sovereign state, mangasho njalo, ikakhulukazi iZimbabwe. So angazi noma kuyayenza any sense, kodwa bathi ezinye zeyinkinga iNingizimu Afrika kumele ithathe accountability ngazo ngoba zidalwa iyona iNingizimu Afrika. Uma isho njalo idiaspora, nithi niyakuvuma lokho? Mina engingakusho nje ukuthi umuntu edale yonke lento uhulumeni wethu, ngoba uhulumeni wethu awukwazi ukudistinguisha between into efaka izwe lakho engcuphekeni nokusiza umakhelwane. Uma usiza umakhelwane, ungamsiza esezweni lakhe. Akusho ukuthi wena zonke iy'nkinga zamakhelwane akho kufanele uthathe uzoyibeka la kwakho ukuze iy'ngane zakho nazo zidle kanye nomakhelwane, zithi uma ifuna umsebenzi ithathwe iy'ngane zakamakhelwane, kanjalo kanjalo. Uhulumeni wethu uyena ohlulekile ukujwayeza abantu ukuthi lento yokuba i-sovereign state ichaza ukuthini. Njenge-South Africa, akekho umuntu esimkweletayo ukuthi ngabe ukuthi azohlala e-South Africa. Amaphepha ala e-South Africa wahlonishwa. Ubone nje amanye ama-passports ethu aseluza i-value ngoba kufika abantu besuke kwezweni labo beze la bezolanda nje iphepha lase-South Africa. Mese belilandile iphepha lase-South Africa, umuntu bese efuna ukuhamba eye phesheya eyophila impilo afuna ukuyiphila, kodwa uma efika phesheya waziwa ukuthi umuntu wala e-South Africa. I-South Africa ayiyihloniphi yona njengezwe ngenxa yosopolitiki bethu abangayihloniphi bona, ababona ukuthi ngoba nakho mhlampe badlule ebunzimeni, bafuna ukuthi bona amanye amazwe ase-Afrika bangakwazi ukuthi abaholi bakhona babe accountable for izinto abazenza kubantu babo. IZimbabwe yakholepsa ngo-2018, 2008, khathi kukhona umnotho ucollapse. Emva kwalokho abantu bakhona babeyingenela nje la e-South Africa, kanti wese kuzoba khona nane-World Cup ngo-2010. Iningi labo lafika ngaleso sikhathi, kanti sebekujwayele ngale ndlela yokuthi ngisho ubatshela ukuthi abagoduke, babone ngazuthi bona bayakweletwa ukuba la, bayakweletwa amaphepha ala e-South Africa. Kanti angiyi-understand lento, ngoba phela umakhelwane umakhelwane, umuntu fanele aqhubeke abe umakhelwane. Akusho ukuthi uma ngifuna ukusiza umakhelwane ngoshukela fanele ngithi ushukela akazowudla la endlini. No, ngizomthatha ushukela ngimnike ekhona kwakhe ukuze awudle kahle nomndeni wakhe, nami ngiqhubeke nginakekele abantwana bami. Thina kuhulumeni wethu silabantwana abanganakiwe, efanele njalo uma kuwukuthi bakhona into ebaphethe kabi abafuna ukukhuluma ngayo or bafuna ukuyisho, uvele kuthiwa hhayi, iy'ngane zamakhelwane ziyahlupheka, musa ukudla kakhulu, iy'ngane zamakhelwane ziyahlupheka, phuma wena emsebenzini kusebenze zona. Okuyinto engicabanga ukuthi kudala intukuthelo kakhulu ebantwini, bazibone ngazuthi abahlonishwa nanokuthi ababona abantu ababalulekile ezweni labo, kanti thina asinalo elinye ilizwe. Ngilokhu ngisho, asinalo elinye ilizwe, ilona lizwe leli esinalo, and masisuka kuleli zwe sizoyaphi? Bona at least banayo i-option yokuthi izinto mhla zabheda la e-South Africa uzababhedela, umuntu aphindele agoduke, aphindele kubo. Thina sinayo leyo option? Iy'ngane zethu azinayo leyo option yokuthi zizoba nelinye ilizwe la zizola khona uma ngabe izinto ey'ngasalungi, ngoba namazwe nawo wonke ngamazwe ngaphandle ayavala manje iy'ndawo zawo ukuthi kungangeneki kalula, ngoba bayabona ukuthi lento ye-immigration iya ngokuyiyanda ibe inkinga. So ngicela nje ukuthi ngikhumbuze uhulumeni wethu ukuthi khathi sithatha amapeni besibiza bekhankasa bethi siyovota, basuke sebengasho ukuthi asivotele thina ukuthi bazobasevisa kanjani abantu baseZimbabwe. Basuke sebevotela, sengenza i-example ngabantu baseZimbabwe, angisho ukuthi bona bodwa, but if masivota suke sesingasho ukuthi abantu baseZimbabwe ngoba sivota nje senzela ukuthi impilo yabo ibe ngcono, nina siqhubeke siphile ngo-350. Cha, asivoteli lokho. Sivotela ukuthi njenge-sovereign state la e-South Africa, konke okula e-South Africa kumele kuqale kuthina bantu base-South Africa. Ake ngenza nje, Mangobe, sangivele ngihlanganise le. Okay, ngoku statement samaphoyisa la eKZN, bathi bafuna umhlangano nani ophuthumayo ukuzama ukuthi mhlawumbe kuyiwa kanjani phambili, nanokuthi udaba nekhalo eninazo singathwa kanjani. One, nizoba ingxenye yalomhlangano, nimisela ukuthini bengxenye yalomhlangano, nanokuthi mhlawumbe awusazisela, ngoba kukhona esikutholayo la ukuthi senivule i-database ukuthi abantu Abantu sebengabhalisa kunina abafisa ukuthi babambe iqhaza emabhizinisini, kakhulukazi enkabeni yedolobha iTheku. MaNgobese. Oh, sorry, sorry, sorry. Thina besicelile kahle kahle ukuthi sicela no nomeya weTheku ake ahambe nathi nje phansi njengabantu bala eSouth Africa, ayozibonela yena lesimo esikhuluma ngaso, ngoba phela siyabona ukuthi kulula ukuthi sibukeke njengabantu mhlawumbe abathanda ukukhuluma noma abafuna ukulwa, kanti inhloso yethu akukona ukulwa, inhloso yethu ukulungisa. Yingakho thina sihlezi sina-meeting, sihambisa ama-memorandum kanjalo kanjalo, ngoba sifuna khona ukuthi nabo labantu abasema-ofisi abathatha iy'nqumo kanjalo kanjalo bayibone lento esikhuluma ngayo. So ilento ebesiyicelile kakhulukazi makumayelana nalokho. Masikhuluma ngale ndaba yomhlangano no-General uMkhwanazi, ngingasho ukuthi kukaningi thina siwucela lowo mhlangano, kukaningi. And into engiphatha kabi kakhulu-ke namhlanje ile yokuthi amaphoyisa azasithumelela ngisho incwadi ebonga ukuthi siyabasiza ekulweni nobugebengu, ngoba bayazi thina ukuthi thina uma sithola i-information siyayidlulisa emaphoyiseni. Akubona abantu esingaze sithi mhlawumbe asisebenzisani nabo. So angikwazi ukuthi kube ngazuthi mhlawumbe uma sekuvela abantu abathize abaney'nsolo ey'thize, noma sekungazuthi labo bantu kunezinto ey'thize ababona ukuthi kufanele basiblemele zona, sekufanele sibe abantu ababi, kanti cha, akukhona lokho. Thina siyasebenzisana namaphoyisa, njengoba ngisho nje, bayazi nabo uma khona izinto esingayiboni kahle, ey'tolo ey'thize, kanjani kanjani, khona nje amaPakistan athize ahlezi evele emaphepheni every now and then ukuthi abambe iy'ngane ey'ncane ngendlela engekho right. Siyakuripotha konke lokho, siyakuripotha futhi ney'ndawo esibonayo ukuthi ngazuthi izona abayisebenzisayo ukuthi baphushe idakamizwa. Kwesinye isikhathi singayitholi ukugculiseka, ngoba phela siyazi ukuthi abanye amaphoyisa, njengoba besengishilo, hhayi wonke amaphoyisa, amanye amaphoyisa asebenza nabo labantu. So kusiphatha kabi lokho ukuthi kube ngazuthi mhlampe thina sabantu abangabambisene namaphoyisa, bazenzela nje into yabo bodwa. Kusiphatha kabi lokho. Okay, asidlule kule ye database yalabo abasilalele njengamanje enibamemayo ukuthi uma befisa ukuthi babe ingxenye yokubamba iqhaza emnothweni wedolobha. Angazi kuzokwenzeka kanjani, kodwa mhlawumbe sichazele kafushane nje ngoba isikhathi sihambe kakhulu. Sesicelile nje ukuthi mhlawumbe bebe khona abantu abanaso lesi sifiso sokuthi babe ingxenye yomnotho ala e-South Africa, kuba abantu abasithintayo, ngoba siyafisa impela ukuthi sibabone labantu base-South Africa, sikhulume nabo kanjalo kanjalo. Basithole enambeni yethu ethi 069 489 1903, 069 489 1903. Yilapho-ke sifisa khona ukuthi basithinte khona. Phe kwalokho sizobe sikhona nalaphayana eGoli nasePitoli, siqhubeka futhi wona lo mkhankaso ukuthi sicele uhulumeni, njengoba sihlale siwuncenga nje ukuthi nathi usinake. Sizobe sise-Union Building, sisuke e-Union Building sobe sikhona futhi nase e-legislature yaseGoli. So e-Union Building sisePitoli ngomhla ka-28, kanti-ke e-legislature kuzobe kulaphayana eGoli. Sizo uma umuntu uma efuna nje imininingwane angasi-check-a lapho kwi-page lethu i-March and March, yila bazothola khona ukuthi mhlawumbe mebefisa nabo ukuthi babe ingxenye yalabantu abala eMzansi Afrika bazwakalisa ukungajabuli kwabo, basijoyine. Singajabula kakhulu uma singathola ukuthi abaningi abantu basela eMzansi Afrika nabo bayasondela, ukuze sikwazi ukuthi silwe nalesihlava esizokuhlala nabantu abasilimazayo, balimaza umnotho wethu, iy'ngane zethu nekusasa lalelizwe, kodwa bebonakale ngazuthi bona nje bayingelosi, thina abantu ababi. Mhlampe nabo bazwakalise ungaphatheki kabi kahle nabo. MaNgobese, nokulungile, kuyezwakala. Ake sibambe lapho, sibonga kakhulu ngesikhathi.